Ningixolele ngokungabi bikho ngenkathi ningibuza kumina. Ngibuye ngiphume ngiyozifuna ngake ngazifanisa komunye wenu. Ngelinye ilanga niyongibhala ngibe isihloko sezinkondlo zenu. Ngiphelezeleni ngokuyalezela sambe siyotholisela lembili eyaswela umsiba. Thina ezinkondlweni silezi ezafunda ukunyathela nisagaqa bafana bakithi. Ukuthi nje impumelelo yanamhlanje isinokuhamba isifuna igubhu nezinyoka esingazazi. Buka yinini eningqongqoza emnyangeni wasesihogweni yazi nini enizicelela ukuphila impilo ezungeze ukufa. Iyoba ingcosana impumelelo yabakhuluma iqiniso makusanemlomo egadiwe. Thina sakhula emhlabeni kunomsindo wancipha mhla kuthuliswa babesakha. Singamadoda nje sakhuliswa izinkulumo zabathuliswa. Asizukuphawula-ke ngomlando kwisizukulwane mina afihla izimpi ezanqotshwa yithina. Hey ngake ngabhala inkondlo ngenhloso yokwakha izulu nelibone. Kwasho ukuthi amehleni asithwe izinto eziwabulalela ukubona izinto eziwavulayo. Dabukela ababhala abezayo kasi zisakhona nezindlebe eziyobalalela. Noma senosale seniphiliswa amazwi ami ngisho umbhalo wawo engasekho. Kodwa kuyomele siqhubeke sibhale kuze kukhuzeke nalabo abafuna umshado ngesimile sesafa. Sesiyomthungela omunye usayizi makhona esemkhulumela iqiniso elingamlingananga. Ngoba inhloso ukubuyisa laba abahambe befuna ukuphila nasekufeni. Ukuthi kunokwenzeka zibonakale ngokuhamba zidlalela ensimini izimvu ezingaluswanga. Nisixolele siphuza kangaka nje nathi asithande masibona impumelelo ukuthi ayisithandi. Bafethu uthando luyinhlanhla inkinga nina nilifuna nize nimbe ngezinhliziyo ngaphansi kwamatsha nokufa. Lona eningithandela yena nami ngiyambona inkinga ngixaka ukuthi inhliziyo yami ithulile ayisho lutho ngayo. Siphila emhlabeni onabantu abawuhlupho ningangisoli makwenzeka ngifa ningalifezanga. Hey ngake ngajikiswa endleleni selikhanya ikusasa. Kwathi ungakhali makheda amaqina zajabula izitha enyathi zazingibophela amanqina. Ngathi ngiqeda nje ukupenda labelina shuthi kwase kuqedwa wona nje amandla.